Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa la. Abathi uphotso nginqanje ngephutso matshitshi omani. But umfana ebhana semncane ontanga bathi dabethi mdala ndica bamsukela bayithi ingane ihlazo cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamalala uDerishes bathi untombi zimdatsa ngentshabe. Sithi umuhle webhonsobhonzo. Umuhle umatshitshi qomani. Kunensizwe ngibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi, "Sawubona Mqeqeshi, mfowethu ngiyathemba uyaphila." Well, ngiyaphila mfowethu, ngithembe nawe uyaphila. Uthi bafike ngiyinsizwa eyenza unyaka wokuqala enyuvesi manje nginenkinga. Okay, ngineminyaka eyishumi 18 years, kepha angikaze ngihlabe kuze kufika ekuthenini angisazizwa kahle. So ngiyazibuza mfethu mangabe usho kanje ukuthi nje ukuthi awusazizwa kahle, ngabe mhlambe lento isi-affecta ngokwempilo yakho noma mhlambe ugcina usinyeza yabona, mhlambe bona abangani bakho benza izinto bevalela left and right wena hayi kumnyama yabo. So nakhona ngiyathemba ukuthi into kanjalo ngoba ngikholwa ukuthi lento isinga-affecta impilo yakho, your health yabo. Excuse. So ngiyathemba ukuthi mhlambe uyayinyeza wena yabo, kodwa bengakuhle ngizwele kuwena ukuthi hayi njengoba usho kanje ikuphi inkinga. That's why mfethu mangabe ngibhalele nawe sibeke kwi-position yokuthi okay, before ngisendele email umqeqeshi ngi-understand lani la ukuthi ngiqonda ukuthini yabo, ngoba phela nami ngisuke ngingekho lapho, mina ngizama uku-understand into osuke uyibhalela. So akufanele ungenze ngine nami sengisho ngicabangayo ukuthi hayi ngicabanga ukuthi ubuqonda ukuthi kanti wena ubuqonda ukuthi yabo. Ibeke sobala, ayibe sobala mfowethu. Uthi bavuke ngicela ungisize ukuthi wenza kanjani uma ushela intombi ngenhloso yocansi kuphela. Okay, futhi uyigoqa kanjani intombi yakho ukuba ifike egalini izokwenza ucansi. So mangabe ethi egalini ngiyathemba mfowethu uqonda ukuthi endlini. So ngiyaqala ke nami ukulibona lela gama egalini yabo, ngiyaqala nje bengalazi kodwa ke phela each and every day siyafunda. Uthi mfowethu ke yilokho kuphela okudingwa yimi ngoba ukushelela uthando ngiyakwazi. So wayivala lapho umfowethu oncanwe indlela eyisimanga. Angiqale nje mfowethu kulokho kwentombi yakho. Angazi ukuthi ngiyadideka mina mangabe uthi utheni la uyigoqa kanjani intombi yakho ukuba ifike egalini nizokwenza ucansi. Intombi yakho nje yini osabayo ukukhuluma nentombi yakho yabo. So angizogxila kakhulu kule intombi yakho mfethu, umuntu uyakwazi ukukhuluma naye umtshele naye phela nawe unedingo, naye unedingo ezifanayo futhi nezakho, hayi zonke, sengisho lezo nje zocansi yabo. Umuntu wakho yini esokuyisaba umuntu wakho umtshadayo afike endlini ezokuvala yabo, umtshele futhi nizokwenzana endlini yabo. So umuntu wakho mfethu hayi angazi uma unenkinga kanjalo ukuthi inkinga yani waphela umuntu wakho yabo. Ake ngidlule kuleyo, ake ngifocus mina kule yokuthi ukuthi wenza kanjani uma ushela intombi enhloso yocansi kuphela yabo. Okay, into ekufanele uunderstand mfowethu, mangabe ungakayi-understand kusukela manje angeke uze ukwazi ukuthi nizithokozise nomuntu ngaphandle. Mangithi uzithokozise nomuntu ngisuke ngikhuluma ngocansi, uyakwazi ukuthi uzithokozise nomuntu ngaphandle kokuthi nibe ndawonye nibonane. Almost amavidiyo yami wonke hlezi ungizwa ngithi hayi hlela naye usuku, hlela naye umhlangano, hlela naye usuku, ngoba ngiyazi ukuthi mangabe senindawonye izinto ziyenzeka. So ukukhuluma kwakho efonini, ugcine efonini, ubuzomahlaya efonini, kodwa manje awukwazi ukuhlela umhlangano nomuntu. You are wasting isikhathi mangabe wenze njalo. Mase nindawonye izinto ziyenzeka, uyawuthola ukiss, uyathola ukuthi nizwana amandla empedeni yabo, kuningi okwenzekalayo manindawonye. That's why uhlezi ungizwa ngigcizelela. Wena kwakho kulula kakhulu ngobani usenyuvesi yabo. So ake sithi mhlambe uyahlela naye, uthola inamba wasuhlela naye ukuthi nibe ndawonye. So ngizama ukufika kulento yakho ukuthi wenza kanjani uma ushela intombi ngenhloso yocansi kuphela. And into okufanele uyazi ngami nihlezi ungizwa ngitshela ngithi musukutatazela ujaha ukutshela intombazane ukuthi ayithani ngobani imilenze iyavuleka
ngaphandle ukuthi umuntu umtshele ukuthi hayi ngiyakuthanda so sikephi isidingo sokuthi utatazele yabo nakhona kube ngathi umenza isilima mawuzoqala ukuthi hayi ngiyakudana bese ufuna ukulala naye it's like hayi wena ufuna ukulala naye umenza isilima yabo so ungazungene nje kuleyo nto ungazoyifaka kulelo talatiki yabo ngoba phela umuntu kufanele umazi kangcono ngeke umuntu umazi kangcono ningakazwana amandla ngisho athi wanihlangana every day kubaleke ukuthi nizwana amandla ukuze umazi kangcono so umtshela kanjani umuntu ongakamazi kangcono ukuthi uyamthanda ungaka isibindi esingaka no so okwakho kulula usenyuvesi mazudlalile naye senindawonye lese mhlambe nise park yasenyuvesi lapho ngoba phela udinga ukuthi nizihambe niye etown le restaurant no khona lapho epark inhlangane ibe ndawonye kuba uthi niyasixoxela nje mfowethu ube casual ufuna uunderstand ngomndeni wakho ufuna uunderstand ngobuyena izinto azithandayo angazithandi umculalo kuningi mfowethu izinto ezikhulumayo nomuntu mani indawonye yabona so ekukhulumeni kwenu kanjalo bese uyamtshela phela ukuthi hayi uyazi mina sengikhathele ukuba la ake sithola indawo la sizokwazi ukuthi khona sibe sobabili yabona sikwazi ukurelaxa kahle yabona so intombazane ke engakufuni noma engazimisele ngawe noma ungayichazi noma nje engasafuni ngokuba lapho uzoyiza ukuthi hayi indaba ufuna indawo la soba khona sobabili hayi mina ngiright ngelana yabo noma mhlawumbe izonqaba ngandlela thiza akayishayi vele ngawe lo muntu yabo kodwa nje umuntu ogcwele ngawe as much as kunga guarantee ukuthi mase nifike endlini uzofika kuvulele but you understand that njobe efuna sibe ndawonye indawo eprivate lokho akusho phela ukuthi awusiyolala naye yabona kodwa phela wena usukwenze njani uhleli indlela yakho uzibeke emathubeni nangendlela osokukhuluma ngayo kufanele ukhulume kangokuba uyamtshela ukuthi hayi mungenankingi yabona so asithola indawo mhlambe private la khona soba babili sikwazi ukuyirelaxela kahle yabo mungenankinga ngoba phela kufanele umkhombise ukuthi hayi awumphushi ngenkani yabona uyirelaxela nawe kufanele kusuke kuyena mangabe efuna mangabe engafuni futhi akafuni hayi ukuthi umfakela ipressure mhlambe ethize yabo so phela uma mhlambe iresi yakho iseduze noma mhlambe uhlala on campus yabo number 1 mthetha samsendlini sofika si relaxela sizibukela imovie yabo mungenankingi mungasabayi kanti khululeka yabo umenze phela indlela njoba ngisho ukuthi mawukhuluma naye fanele akhuluma relax umenze relax abone ukuthi hayi ngiyafika dibani nenyoka lapha endlini yabo fanele ukwazi umuntu ukuthi umazi umdonsa kahle umdonse kahle yabo base nifike njoba ngisho ukuthi mevuma engavuma akavuma lekhe icala yabo kodwa nje bese efika endlini hawu usumfakile endlini yabo ne relaxela endlini nisibukele lo movie mhlambe makuvuma isikhathi mawuba ne attend nobabili yabo hawu bese uyazenza izinto futhi uzenzela yabo once wasendlini yabuka imovie hawu incwadi sokusigcwele as much as ingekho guaranteed ukuthi uzovulela but for the fact ukuthi kufikele endlini nakhona muzama ukwenza umnyakazi mhlawumbe uzama umqabulo uyahlehlela noma akafuni noma mhlawumbe uyavuma umqabulo kodwa mawuthi uyaqhubeka engafuni hayi ungamfakela ipressure yabo amfakela ipressure or the more umfakela ipressure the more izofila sengathi usomvalele ekhoneni yabo afuna ukuhamba lo menza relax hayi umrelaxise ungamphuthumi ungabe ngathi hayi wena usubona ithuba lengqazi vele usuzukuqaphaza ngedollar ngicela ungivulela futhi ukungena nomncingi wena nje lokuthasa kancane ubona ukuthi hayi manqaba uhlehla uthasa ngoba lokuthasa kancane gcine sethambile yabo kodwa le ukuthi uzunqanga uqaphaza ngedollar cha iphasisile yabo so nakhona ke ukuthi nje mfethu umuntu umtshele noma phela kuthiwa akavumanga ukuze endlini ukuthi nje utshele ukuthi hayi okungivale phela ongivala phela endlini esifika endlini soyibukela imovie yabo soyirelaxela nje sisho lo moya siyibukela imovie umtshele kanjalo okungivale phela lapha endlini sizoyirelaxela siyibukela imovie yabo
Sabakutshela ukuthi izinto ekanje mfowethu zidependa kuyena umuntu ukuthi uyafuna noma akafuni. Ithekene ekufunayo, you understand ukuthi njengoba ufuna nendlini, hayi ngoba inhloso ukuthi kobuka imuvi. Yazi ukuthi ufuna nokwenzani. So nayo izofika i-prepared. Not isidumdum sentombazane izofika endlini bese sithukisa ubala sazi ukuthi hayi ukuthi inhloso kusuke kobuka imuvi, akho movie inhloso yayo la. Izobukwa phela nayo just ukuhambisa isikhathi yabo ngingasalise kubo obvious. Kodwa nje inhloso isuke iyodwa ukuzwana amandla yabo. Uzwana amandla nazwane kancane. Akukho kunye yabo. So kukanjalo ngazi ukuthi mhlawumbe uyanderstanda noma ufuna mhlawumbe abanye abantu ngathi ungazi ube live nabo mhlawumbe nethekeni bese uyamthatha hayi yenza ukuthi yabo afake lento endlebeni lokhu mhlebela ake yenza ukuthi ke manje ukuthi hayi ungabe uvuma lento ungabe insizwa yabo. Funda ukuba insizwa ewathathayo ama chances ngoba asazi ngale ukuthi kunani yabo. So ngiyathemba ngizwa ke mfowethu and uzokwenza accordingly. So mangabe nefisa ukubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi kamqeqeshi wensizwa ikhala enjabulo sho mfowethu.